Champagne. Baba sizodla manje. Moya ngcwele kukhona ukudla ngesikuyeke futhi. Ngoba ngeke uma sifike endlini siqale phansi sidle sizodla le emshadweni. Futhi baba kwanele kuzosanela sonke nje. Kodwa mangcwele yodwa into engiyikhulekelayo awupha abantu bakho ubuhlakani lapha kwibuffet mabephaka. Angamfica umuntu usephaka ujeqe irice stamp kanye. Akuhlangani Jehova. Sefaka ibeef afaka ichicken afaka ufish. Nalento mangcwele oba excited umuntu umebona ibuffet afuna ukuphaka into angayazi bese yagula. Athi vele kade ngabona ukuthi lapha kaMagoda amkhuyana angifunwa kanti umuntu ulinyelwa isisu udla ufetha cheese akawazi. Sizodla ke Jehova ngibonile ogogo bakhona sibonga ukubekezela kwabo kodwa wathi uManto wabaqinise kubeetroot kwahamba ngazi uyichaza ukuthini. Ukhona kukharo enkomo Jehova izwi lakho aligeji. Ithobula ngenkemba ufa ngenkemba ngazi le nkomo esoyidla ukuthi kulawo ba kodwa ke nayi kuyoba njengosho kwezwi lenkosi. Ngegama lika Jesu. Amen. Amen. Lento yeno eyokuphaka irice stamp ujeqe indawo iyekeni bawethi iyekeni. Ihlokodo kurice. Uyobitoza usuphuma emshadweni ubitoze ukhishwa isisu manje yini ufaka isitashi esingake. Shanje into right uthi fetha cheese.